Nami ngiyaphila mfethu, ngicela ifoni yami. Usho iphusha le? Ngisho yona ndoda, lethi ifoni yami. Ey mfethu, ekugcineni kaze ngakuthola, kunini ngikufuna. Hey baba, hey baba, ngicasuke ngifile. Indaba ende ndoda. Qha ngifuna ungiphusha kuzama umuntu ozongenzela into e-clean. Ngisebenza espa ndoda. Uthi ufuna ngwenzeleni? Hayi ku-easy mfethu yabo, ngifuna nje ungithinte lithabise yabo. Umthinte nje. Ewu langwenya. Yena majida ndiwabonile la ahleli khona. Afe siphuthumeni manje. Hayi ngikuzwa kahle yenjisi. Uyindoda emadodeni. Samukela nayo insimbi yakho kahle. Thathana. Mfowethu, nawu right ne? Majida. Yenjisi, siyambeni. Manje Ngwenya, uzimisele ukuthi uzobulala igazi lakho. Uzibiza ngegazi lami wena, eh? After wonke la masimbo osewenzeni. Ngwenya, Ngwenya. Azokhuluma nami kanje, uyazi? Uyazi? Ah. Azanibulala Ngwenya. Yabona manje mentshisi mfowethu. Ngibulala abantu bengingafuni ukubabulala. Ngenxa yakho. Wabulala nabazibula ngathi. Ngabe ngisilima mangangakubulali. Hello mntwana, I hope usamkhumbula uLofa. Sasebancane sidlala umacashelana, noma ngiza kini ofilithi umkhwenyana. Amthatha ubheka umntana uyablasha blasha, kodwa unenkani futhi ungiphokela ngolaka. Mangikunyashela uthi nsula amafinyila. Hey Lofa, Pilo kaLofa. Okay kahle mfethu, ngiyakuzwa ne. Bantu engibuza ukuthi kahle kahle vele unimisele ngani? Hayi siphelele. Uma ukhuluma ngefuna khokho vele ukhohle ngeke uyithole mfethu. Hayi hayi. Hayi yancokola sane. Ahle ngijwayela ntwana ne. Ufuna ifoni yami mfethu. Ngeke uyithole le foni, ngeke uyithole. Bheka-ke sana bo, le foni izobuya yazo mshanami. Ngiyebuya sana, yazo ngilinda kanjalo ajike manje. Hey ungazongisabisa wena, uzongifica ngilana. Ngisabile, ungazongithusa wena. Ngikhumbule kaslami. Yaba yaba yaba. Indoda, zisa le foni sazixabana. Ah ngeke uyithole mfana kithi. Vele ukhohle, ngeke uyishayisane. Yazi ndoda. Mina into ngiyiphinda kabili, yezwa. Ngithe litha ifoni. Ah come on bhuti omdala besingani na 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 lento easy easy easy. Awungwenya sithi asikwazise ngalento esayenza sabazisa lapha uMtshiso naqedwa mbulala ukuthi hayi ayikho inhle neze. Ufuna ukuthini isicathulo mfana? Ngoba sasisonke sibambisene. Nina nakhetha ukungishaya ngesithende. Kodwa ningazi ukuthi nizohlangabezana nani. Hey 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 Ngwenya. Anganisize la kuzolungisa izinto. Hey hey. Yenjisi. Akuthule nje kancane nje wena, akuthule. Hayi kusendoda uzothuliswa uyenjisi kanjalo phela. Oh. Yanibona. Nawe unenkinga ne. Kushuthi nina nje vele nihlangene ngami la. Hayi bendoda phela ungakhohlwa ukuthi siba u2 wena uyi1. Uzicelele wena. Ha, ngiyabona manje. 2 on 2. Nami nginayo yami insimbi. Yabona bafana bami. Ngifuna kucace la. Ukuthi ubani maqhoso. Yangizwa. Kusukela namhlanje ngeke niphinde ningikhombe ngesibhamu. Siyazwana bafana. Hlisani lezi zinto. Hlisani. Alright ke madoda. Thathani amageza wenu njengoba esezandleni zenu bafana bami. Nihambe. Khumbule madoda ukuthi asixabani. Qha nina niyeke ukubheda. Ibhoza yenu ifile. Ngeke isabuya. Ngoba yenza lo mbhedo nje ushunayo ukuthi nijikele abantu abaniphakelayo. Nenzile umsebenzi omuhle ukuthi ningitshele bafana bami ukuthi umentshisi bephezu kwami. Kodwa manje bafana bami sekukhale sami isicathula manje. Yimina umaqhuzu. Khulekani ke madoda. Hey mfanami, ngisizile lapha. Vele mina ngilona ivaka vele. Yabo. Kodwa ke wenzile okukhulu mshana. Guys, uhamba ngithengela isigarette lapha esitolo, yabo. Shima le mali yami la ihlangene. Awuthathe kule yakho yabo. Futhi uthenga isigarette lapha esitolo ushayise manje. Khona sizokwazi ukuthi sigoduke. Ngoba sekuqala uba mnyama. Nazoka uya uncenge guys, shasha shasha shasha. Babuse bo. Foni yakhe nje. Yemadoda. Samukela. Hayibo.